emakhosini umhlambululi uhamba namabutho. Please don't forget to like and subscribe. Ningadidwa ublue le ngugcokisile, indaba isekhaleni. Ayina uniform, bathi nakusiyona uniform futhi ayina nkonzo. Angikhonzi mina, akunankonzo, ngumhedeni nje. Engiphila ngayo umoya oyingcwele uyazifikela kumina, ukhulume nami, ngigadwe uwona umoya oyingcwele, ngibuye ngigadwe, ngigayidwe abadala. Now imfundiso yami yanamhlanje ngizonithipa, senizule kakhulu, senithwase kakhulu, nine sithunywa nibaningi, so akusachazi ngempela. Now ngizonipha amathiphu, ngingadistebwa yi-call ngicolise. Alright, coming back, ngizonivula amehlo. Thatha lesi sifunda, angithi abazali bakho baye baphila isilungu, bakhohlwa ukuthi uzoba ney'nkinga njengabo, bakushiye ungenalutho, knowledge. Ingakho namhlanje sowuloku uzula amajaridi abantu, amagceke abantu, lo ufuna noncedo. That's why ngamfuna umuntu mina la kulamagceke ngikuwo, lapho lokule mina nawe sohlangana amasisi emanzini, ngoba najwayele ukuthi amajaridi abantu a-dangerous. Amajaridi abantu yilawo nalawo angenekayo, yilawo nalawo ayokuphendula umkhofu kusasa. Uzibuza ukuthi ngaye ngiyofuna uncedo, namhlanje ngijiye into zami zamosheka. Now uma ubheka nempilo yakho ukuthi ihamba njani, iningi lenu ninenkulumo yokuthi yazi ngangibona, ngangiphupha, nganginenhlanhla, nganginani, ngoba vele kusuke ubonisa ukuthi yes unayo inhlanhla. Njengoba inhlanhla seyihambile, obvious, so attacked. Now inhlanhla yakho uyibuyisa kanjani? Nakula-ke ubona khona ukuthi abathakathi basebenzise ini, ukuthi awunalo ulwazi lokuthi ubheke ukuthi am I safe ngempande yami na? Ngoba sibulawa amacala wabogogo nabomkhulu. Ama-Christians azamile ukuthi bayizoyicima, ayicimeki. Njengoba ngihlezi ngisho ngithi there's a Christian namhlanje, baningi bayesa. Inyanga, ngithi abantu ababuye emaphehlweni yibo-ke abantu engidila kakhulu nabo. Abakhona ukufinyelela ngoba indaba ikuphi, isecaleni lomzamo. Ngaloko mangizovula amehlo-ke mina, ucala ubheke impilo yakho, ubheke ukuthi okuyenzeka kuwe kuyayenzeka nakudadewenu, nakumfowenu, mhlawumbe uwedwa. Ingabe le nhlupheko iphumaphi? Now uyawubheka umndeni ukuthi lento that you are going through nabo banayo na. Makube banayo, then isifo salapha ekhaya. So ngiyamangala umuntu ukuthi impilo yami imile, mara mawuthi uyabheka, kodwa mawuthi uyabheka awukusuke wedwa, umndeni wonke, then indaba isemsana. Asithi-ke masowubonile ukuthi into zakho ziyabheda, uyile enkonzweni kuyafana, bakisa emanzini, bakisa kuphi, wayenzani yonke lento. Now kwamele-ke manje uhlale phansi, njengoba ngihleli ngikhuluma nawe-ke manje. Ucala uyabheka-ke, ucela amandla ukuthi angapheli, uyazicelela. Before uyolashwa, very important ukuthi uvuse umoya wokukhuleka, uzokulida the right way. Sibaningi siyakhuluma la, but kufike ukuthi ulalele mina, ungalaleli omunye. Ngenza umzekelo, then indaba ikhona lapho, uzibuza ukuthi kanjani unganulongi imlandelele. Iproblem ukuthi natshela ukuthi izinto uyaziboniswa,
kukhona ikhaya elingcole kakhulu engingeke likuphuphise kodwa uma ngale ukuthi mawungaphandle utshelwe indaba ngaphandle lapho kusuke idlozi likubonisa ukuthi umsamo ungcolile kungani indaba zakho kwamele zingamaphupho utshelwa ngale estradeni utshelwa emagcekeni abanye abantu kanti igceke kufanele litshele indaba kulawulala khona uphuphe ku very important. So izinto zakho mazibheda kwamele ucale ngokujwayela ukukhuleka ulwise lento ezokuyenza ukuthi ukhuleke ngisho nanoma ungakhathala kanjani khuleka nanoma umkhuleko wakho ungafinyeleli zifundise ngoba mhlazane uyothola iy'nsebenzo zenhlambululo yakho thiwa futha gabhageza it will need leya energy yokukhuleka right. So uyasilalela sonke uyezwa ngathi mhlawumbe nakubo bani nama-referral niwasabe ngoba iyacabanisa i-referral. Imisamo ayifani ney'nkinga zabantu azifani. Kungayenzeka ukuthi lo okureferile into zakhe zihamba slow kodwa uyakubona lokho kukhanya okuncane wena uma ufika upophe thola umshado uthole imoto uthele umsebenzi nyonyanyana. So now in passing yenye itip naye kufanele niyibheke now. So uyabona-ke ukuthi into zakho ziyabheda now ufuna ukulalela umoya ngithi khatha yonke into misa umjolo means nothing kwamoya nasemathongweni akho wena ubaba umntanakho whether yini misa nje umjolo makuba ushadile baba uyabo ukuthi siyasafara mama uyabo ukuthi siyasafara cela ke sizile. Sex is for those abangakhoni ukuzibamba na i-marriage i-meaning yakhona kamoya. It doesn't mean you will enter the kingdom of God. Ukuthi mawuqala ubatshiwe uyazi ukuthi urelease kuphi phela i-meaning yakhona yiyo leyo. So nizila i-sex uzila ukudla kakhulu kuyisono. Ningazifundisi ukudla nifane nenhlwathi senilele anisakwazi nokuphakama isitha siyashaya. Yekelani ukudla kakhulu snack kekho ngisho nasekhaya ongathi mhlawumbe bayigcina ngisesemncane basangiphakela kodwa akekho umuntu ongakutshela ukuthi ngidla nini kanjani. I snack all the time angiwazi because kwamele ngihlezi ngisemandleni. Izitha futhi ziningi mawumelaphi. So ngiyacakeka nina niphila nje. So zimonithare mawukhatha into eziningi khatha ama-friends khatha yonke into ubonayo ukuthi iba wedwa iba nemonth wedwa ubona umehluko ukuthi oh that's why bengingaphendulwa then bazokupha ngokuzimisela kwakho bazokupha umuntu ke ozokuhlambulula and uyothola iqiniso ukuthi singena ngamanga. Uma uphila amanga you will attract amanga. Thingintshele uma uphila amanga uzo-attract amanga. So kubalulekile ukuthi ukuze uthole ama-results fast ngisho nakuleyo nyanga noma umthandazeli noma leyo nkonzo kwamele ubuzincishe into eziningi. Ukuzila is very important kukupha amandla ne-strength nabathakathi. Umthakathi umuzwa asacabanga angakahlanganisa amakhathakhatha akhe. Ulwelwa nanoma wena ungazi. So ningastophi ukuthandaza ningayeki hlala nihlomile emkhulekweni uyaye uvundlulule ezinye izinto. Kubuye-ke manje-ke songitholile-ke lo muntu uyaqala uyabuza uspecialize ngani lo muntu. Hayi mina wanginceda mhlawumbe makube anisabi uyambuza uspecialize ngani ngoba nine-tendency yokuya la kuthwasiswa khona ngey'nkinga zenu. La kuthwasiswa khona uzothwasa simple. La ushaywa abathakathi khona uzothakatha uzofuna ukulokushaya abathakathi ngeke ulapheke. La kulashwa khona uzomthola kuthiwa hayi uyalapha nje nakhona uyalapha. Ingabe una information ukuthi ekulapheni kwakhe lo muntu ingabe uyanceda
nabantu asithi mhlawumbe umuntu oke wabulala uyamnceda noma umuntu ofuna ukubulala umuntu uyamnceda, ingabe uyagadla naye. Izinto ezisensitive-ke namhlanje ezilimaza iy'nto zenu, ngoba loyo oyenza loko, loyo nyanga mthakathi oyenza lokho, nanoma ungafika ngobuhle uthi ucela inhlambululo uzofosta ukukuyenza. Ngaleso sikhathi ube busy ancedana nomuntu owenza into embi, owabulala umuntu, then inhlambululo yakho izoba njani? So uma ufuna ukulashwa, ngisho nanoma ngabe cause inabo laba abogobela abasabheki idlozi, baya ngendlela vele ukuthi manje entwasweni kuyenzwa so, bayenza izinto ezi-useless. How can uhambe uye ephehlweni uyofunda imithi ngaleso sikhathi mawuceda uyahamba uyosebenza? Why kwamele uze uthwase? Wangakulaphi because of uma uyongena ephehlweni uyenze all the stages, nomndawo nayo yonke lento leyo, at the end of the days uyahamba futhi uyosebenza noma ufuna umsebenzi noma kuvalekile indomba. Hayibo, abantu abathwasayo abayonceda abantu, abayothwasisa nabo banceda abantu. Hayi, uhlale nje kamampela mawuceda uyahamba uyosebenza e-Pick n Pay le kuma-retail shops. Hayi. Kungcono ngoba isithunywa sinokugada wena. Vele kukhona abaprofitayo and I'll spend a lot of money like 100,000, 200,000 ziyabuya ephehlweni. So ngukuthipa ukuthi wazi isigodlo ongena kuso ukuthi esokulapha kuphela na. Uzobona ngama-price aphansi esokulapha nje. Kodwa-ke ngisasho makube umelaphi ekuthiwa hayi nabotsotsi bangena uyabanceda at your own risk. Angithi siyazwana. I-part 2 izawubuya. Angithi ngitshele ukuthi ngiyanicomela phela indaba ingami, indaba ikimi, isemlomeni wami, so yobaluleke ukuthi nihlezi nigadile. Akuyokhanya.